Ngiyakubanika ofakazi bami ababili. Bamba, ngizobanika ofakazi bami ababili. Yebo, qhubeka. Ukuba baprofethe izinsuku eziyinkulungwane namakhulu amabili namashumi ayisithupha bembethe indwangu yamasaka. Laba bazobe obani laba? Ofakazi bami bangakhi? Yawuthulile ke sengizakukhomba bese uyaphakama usho wedwa. Obani laba? Bangakhi? Bambe khona indaba la. Qhubeka. Verse 4. Labo bayiminqumo emibili nezinti zezibani ezimbili ezimi phambi kwenkosi yomhlaba. Njoba sikhuluma sondela. Njoba sikhuluma nje. Baphambi kwethrone yezulu. Laba babili. Bemi phambi kwesihlalo. Bayizinti zamakhandlela phambi kwesihlalo sobukhosi. Kodwa kuzofika isikhathi ngizobathuma beze la. Sondela. Wobani laba? Ofakazi. Qaphela. Njengoba kungofakazi nje buya ke buya. Ku-Old Testament sebahlwithwa. Bahlwithwa bengakakuboni ukufa. Sondela. Kwi-Old Testament isithole ngivumela. Nakuvuma wena isithunywa sami siyavuka. Vuma sithole. Ngakhohlwa. I-rapture isagcine ku-number 4. Uma sekuphelele i-rapture ukuhlwithwa kwabantu kuyisikhombisa 7. Rapture number 1 eka Enoch wahamba noNkulunkulu waze wahlwithwa. Sondela. Rapture number 2 eka Elijah washo ku-Elisha cela ke manje ngoba sengizothathwa kuwe. Cela noma beyini wenzele. Wahlwithwa ngakhohlwa. Kusho ukuthi i-rapture ku-Old Testament sondela phela iqala ngo-E igcine ngo-E. Yavalwa i-rapture ku-Old Testament from Enoch to Elijah. Mayimnandi lencwadi le. Lencwadi mnandi. From to khona thulile ene ngizokhomba from to bamba ke mntanami yavalwa i-rapture. Njoba ngikhuluma nawe njoba kukhulunywa ngalaba babili bathi baphambi kwesihlalo sobukhosi kusho no wathi uJesu engakehli uzochitha igazi. Bona bangena bayoma phambi kwesihlalo sobukhosi. Kunendaba siyoyikhuluma ngelinye ilanga. Yavalwa ku-Old Testament. Yaqala i-rapture ku-New Testament. Iqala ngo-C. Ngakhohlwa. Uma Bishop Mtulu, uma uKristu Jesu engakafi kuthiwa Jesus Christ. Once uJesu wavuka ethuneni, awusaqali ngoJesus. Sokuthiwa Christ Jesus. Sokuqala uGcobo ngoba wavuka ngoGcobo namandla mangalisayo. Now naye wahlwithwa mbheka yongena emazulwini. Wangena wafafaza amazulu ephethe lakhe igazi engaphethanga le inkukhu.
nele imbuzi wangena kuthiwa ezulwini kwathulwa i-hour lonke litsho kamandi lesixhosa lithi wawabingelela amazulu ngeleli lakhe igazi wathi umeqeda kwafafaza amazulu wema phambi koThixo kwathetha uThixo hlala ngasekunene sami uyindodana yami ngize ngenza izitha zakho zibe yisinabelo seinyawo zakho. Sondela bamba nako njengoba ehlaliswa akazihlalelanga ezulwini wahlaliswa wabeka igazi lakhe phambi koThixo. Ake ngikuhlebele na indaba igazi likaJesu lelangena afafaza ngalamazulu wathi ugqiba walibeka phambi koThixo wayesehlaliswa wahlala ngasekunene sikaThixo. Libekelweni igazi phambi koThixo ukuze uThixo nakabheka thina emhlabeni akasibheki nje ngamehlo kodwa uma sibuka usibuka through the blood. Uthi angabheka egazini abone usithole athi angabheka egazini abone nami. Awayi amen. Asikho lingekho igazi wahlwitho yongena emazulwini